Wengane zakwethu nginibingelele kusihlwa sengithambeme nje ilanga la nginiphathele indaba ezingezinhle ezithinta iqembu le-ANC nokubikwa ukuthi i-ANC isabise iqembu le-NFP ukuthi uma ingavumi ukwenza inhlanganisela kanye nalo kubalwa ne-DA kanye neqembu i-IFP ekuphatheni isifundazwe KwaZulu Natal. Kubikwa ukuthi iqembu le-ANC lisabise i-NFP ngokuthi uma lingafuni ukwenza nabo inhlanganisela lizobaphuca omasipala ababili elabaxhasa ngawo. Kwaphinda futhi kwavela izindaba zokuthi uma lingahambisani nabo lizobaphuca isikhundla elabanika sona eThekwini kiMetro. Kusho ukuthi ke sibe nzima isinqumo lapha neqembini le-NFP lasigcine liphumela obala ekuthenini lona lizokwenza inhlanganisela ne-ANC kubalwa i-DA kanye neqembu i-IFP ekuphatheni isifundazwe saKwaZulu Natal. Ilezo nje ingane zakwethu indaba engikuphathele zona kusihlwa ezithinta ezepolitiki kunjalo nje akujike.